No-1000 nge-album iyodwa. Yayizwa kwasuka lapho-ke ingxabanayo engezwanayo wasangezwana kwahanjiswana kwafuna ukuhanjiswana ngisho komakhodi into eyangishaya-ke mina hayi ngavele mina-ke ngathi hayi mfowethu kulungile mfowethu mina ngixabene nawe angiyeke okungcono lo mculo imane ngiyeshayela phansi. Ngaleso sikhathi sebemthathile manje sebemenza umuntu omuhle kibo kade bengathandi kahle bamthatha bamtholela iflat lapha edrobheni lapha yaku uNugget kunomama lapho ayehlala khona ehlala mahala uyacabanga mhlawumbe lelo flat ehipho yebo uyabona nje yonke into kwanjalo nje sathahluka noma kokuningi engakukhumbula kakhulu hayi ngizwa kahle ngaba nje kanjalo kahle ezinye izinto sase sibuye sikhathwa abantu uyabona njengoba wawazi nawe usasina abalandeli abayizinkulungwane futhi abalandeli bethu abekho abantu abayosupportwa njengathi la emculweni kaMaskandi. Hayi abekho. Futhi sinabalandeli abangawubamba umshini njengani nje. Abangawubamba umshini abalandeli bekhishanya. Nathi sicalayo ukuthi madoda ubone nje kwesikhathi bukani madoda abalandeli bami yabona. Right ke. Yeah. Okunye wawuthola ukuthi umgqomeni unabalandeli ngakithi esigodini sasemndeni uyabona. Yeah. Nami nginabalandeli ngakubo esigodini saseGubazi yangizwisisa. Kunomuntu waseGubazi ozongitshela engihlebele lalela ngitshele mntana wami umgqomeni ukuthi nokuthi ngapha ngakithi. Yeah. Naye futhi efona umuntu wangakithi efona umgqomeni lalela ngitshele ugcwense ukuthi nokuthi mangabe kuthi waliwe intombo ugcwensa kanje na umgqomeni makuwaliwe intombo leyo nto sizocula ngaye kushaya yena uyayizwa leyo nto. Yebo okunye-ke nje njengoba ngitshela ukuthi izinto ezasezikhona kwase kungenaqiniso futhi esikhathini esiningi-ke sabe sihlahle sakubona futhi ukuthi kahle lento sisebenza imali-ke manje ngayo uyabona sekuyibhizinisi ngoba phela bheka nje la ngwenza isibonelo akekho umuntu osakwashona kwamgqomeni 6 years yonke siqhudelana. Yeah. Akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo nakimi akukho ngisho umfana ogidayo ngisho intombazane eculayo osakwashona noma walinyaza noma wadutulo wasolakala kwamgqomeni noma kwasolakala emagezeni. Hayi cha ngizwa mni sathi namanje sesikubona ukuthi hayi lento vele iyimakethe manje iyona nto esesidla ngayo uyayibona into enjalo ngoba futhi kwasheshe kwasikhanyela nama promoter mayibiza imidlalo make kwathiwa nje kuzobe kukhona amageza nomgqomeni azike ngaleyo langa ukuthi abantu bebulala inyoka uyabo futhi-ke ungabona wena mangaye ngitshela ukuthi umgqomeni uthe eshona sasizwana kanjani mina naye efonini yami endala ngisho ama-message ayeke ngisendela wona nami engangimsendela wona uma ungawabona ngikufundise ngithi buka ungaze uhleke nawe uyabona. Hayi wethu ngikhumbula bekhiphile bona labafana bekhiphe i-CD leyo lokhu ngani yomphondi nonje incane engizendela imessage ethi awuzwe lempuphi kanjani ngabe benzani nje bebalekela wena uyayizwa leyo nto uyabona ngizwa kahle nami futhi kanjalo nje uyabona sikhuluma nendaba kaMdijelo uyabona engixoxela ngoba indaba kaMdijelo mina ngayizwa ngayo impela uqobo engizendela imessage wangitshela wathi yendoda phela uMdijelo wakho usehambile hawu ngisho kanje wathi ngiyakutshela abantu abaningi babuza bathi pho manje wayengayile ngane emngcwabeni ukuthi mangeke nawe kwakuwe wawungeke indlela isimo esasingayo uyabona amaphoyisa asePomeroy nawasothwela nawasetshanje ahlela kwathiwa no lalela sesikhulumile thina nenqubo sizokhapha thina sizophelezela emngcwabeni thina amaphoyisa bathile futhi bahlalwa phansi bathi abaningi no wakhona lokhu ukuthi uqhamuke segadwa amaphoyisa indlela futhi leyo manje uyayibona leyo nto nje kwathiwa nawo ndoda hayi hoxa futhi umuntu kusosho kwakathanda kodwa khona ngithanda kuye uyayibona leyo nto. Hayi uthi hayi kulungile ndoda ngeke siqede namhlanje zinde kakhulu imide leminyaka. Ngiyabona.